Yebo Nkosi. Nkosi. Phuma. Phuma lapha ukhoma nawe wena. Woza la. Woza la. Phuma. Phuma ngifuna ukuphuma. Man, ma. Kwenze njani manje ma? Yazi wena. Kwenze njani? Wazi kahle ukuthi wenzeni. Mana ke mama yabona nje kulezi insuku ngisolela into eziningi ngicela ungicacisele ukuthi ukhuluma ngani. Uyikhi album kaMaruna. Mina. Ngilike album kanjani ma? Did you? Kanjani wa kanjani ma? Awutshela ubani osebenza kule album? Ubani obengalali kule album ma? Ubani osebenza ngokuyikhandla kule album? Ubani unikele ngempilo yakhe kule album? Kangithi Silima, musu kuyidabukisa. Phendula umbuzo. Mhlolo wami bo. Ndaba ngikwenzeleni lokho ma? Ngakutshela ukuthi akumina. Yazi the fact that ungazi umcabange kanje ma. Kusobala ukuthi asazani mina nawe. Angaqedi. Akaqedi. Hawu yazi. Ulalile noMaruna na. Bewuyiphutha. Bewuyiphutha. Kodwa ngizamile ukuyilungisa. Ngazama ukuyimisa lento ukuthi Uzama ukuyimisa. Kaniso sikhathi indodakazi kaBishop Hlophe ifake iring emnweni enika wena. Iring akayinika ubaba wakho bonko. angazi mhlawumbe bengiweak. I don't know. Ungafuna ungihlanisa. Yabona ubaba wakho la ekhona. Uyaphenduka ethuneni lakhe ngiyakutshela unamahloni ngawe. Cha ungasho kanjalo. Ngithini? Ngithi proud. Nkamamanga akekho proud. Inontsantsa lokuyenza phambi kwamehlami yenyantisa igazi. Ngesikhathi useshade noMaruna. Walala noowethu. Uyayiphendula yonke lento. Uno-owethu owethu ubhizi ufake iringi yakho. Uzolala wena noMaruna behind her back. Yini? Lento yenzeke noMaruna angazi bekungamelanga yenzeke. Kuzenzakalele ma. Ubufuna uprove point. Ubufuna ukuthi uzizwe indoda, ubufuna ukumhetha ubewenzani? No akunjalo. Wena usenza leyo nto ubasa umlilo, ushisa umosha yonke into, umosha isibongo sethu, umosha umsebenzi ubaba wakho usebenzele kanzima. Isibongo sakwaThabethe uyasimosha sibona ukuthi wenzani. Kodwa ma ukwazi ukuhlanganisa lezi zinto. Ayikho fair lento ongitshela yona ma. Lento yenzekile is not about that ma. It's not about that. Tshela mina ke. Yonke lento ingani? Yeah. That's what I thought.